Esibingelele kakhulu-ke emhlabeni wonke obingelelayo uyena udokotela uMhlongo bathi ubabakazi into zenzeka. Qhu! Sekuphinde kwenzeka umzukulu kaQoqoqoqo amakhehla amabili umfoka Mzongwane kanye namakholwa ayidlinzana umfana kodimba komnguni kozamazama kofenya komhlongo Njomani yaduka iminyakanyaka umzukulu wamakhehla amabili sengishilo futhi umfana onezibongo embili akodimba ikubo nakomalume komhlongo konjomane kaMgaba. Namhlanje konakeleke silolwandu sihamba noMakhosi uMkhathule njengoba ubona nazi inkukhu siphethe uThwasa la awubingelele eThwasa ubatshela abantu uthi uMakhosi ubani wena. Makhosi ubani lobingelelayo uMakhosi uphilile sihlanganiswe yini Makhosi ngoba abantu ubani lo ibonge embili uma sokuqala uMakhosi ubani uMakhosi uphilile esesibili uMakhosi uThawuzela unezibonge embili njengaye lo wakamhlongo kaNjomane kanye nakodimba bomnguni. Namhlanje sihlangene silolwandu siyazi ukuthi sizokwenzana kodwa wena kotshela abantu ukuthi yini esizele naku uphethe inkukhu usizokwenzani ngempela ngibone nezinkomo esigodlweni zisele angazi ukuthi ezokwenzani lezi nkomo awutshela abantu ukuthi yini esihlanganisile namhlanje ubasila ile sihlanganisile la sizogeza manje gezela ukuyophuma. Okay. Khona umuntu ongakwazi ukuphuma awuchaze nje unabe Makhosi ukuthi masikhuluma ngokuphuma sikhuluma ngani. Khona umuntu ongakazi athwase akazi masikhuluma ngokuphuma sikhuluma ngani. Uma ngabe uphuma ufike edozini sokufika isikhathi soba uyaphothula manje uyaphela. Lo singaki lo suku uthwasa wena ngoba abanye bathwasa izinsuku o 3 days abanye bathwasa izinyanga abanye bathwasa iminyaka wena uthwase nini kuze kushaya isikhathi ukuthi uzophuma namhlanje. Unyaka wesithathu lo ngiphuma ngawo manje. Unyaka wesithathu lo phuma nawo namhlanje. Nina abantu besilo ukusho ukuthi uthi unyaka wesithathu ahlale edozini ngiqonda ukuthi ke abanye abantu bayahluleka edozini babaleke baphoxa ogobela wayo le ndoda iyaqonda ukuthi uMakhosi uThawuzela yini akayizele. Ngicela ukunitshela ukuthi kulo 3 years akakaze ahlangane nomuntu wesifazane kulo 3 years akakaze alidla iqanda kulo 3 years akakaze akwenze konke okumthetho yasedlozini uziphathe kahle. Ngiqonda ukuthi wena onenkinga ke kusukela namhlanje uma ngabe uhlangana naye spa eSpuruthi noma embone egqoka amabhayi unalo ilungelo lokumbisa uthi Makhosi ngicela ungibhulele uyakwazi ukubhula uyakwazi ukwelapha futhi ngoba usebenzela ngaseSpuruthi idlozi lakwazi ukumnika umsebenzi ngaseSpuruthi abanye inkathi bake bahlangane naye uMakhosi bembone sebenelungelo lokummisa bathi Makhosi sicela manje usibhulele ngoba sesikubonula uphothula. Ake sibingelelele mina besilo mina benkashana amenze yaphuza umlaza ngameva obingelelayo yona lo ndoda udokotela uMhlongo. Namhlanje sihlangene la esigodlweni esikhulu kukhona umuntu esizomphakamisa angithi ihlukene igaba kukhona abaphakanyiswayo abathi sina sifuna igazi ngalabo siyabanceda.